Usenkingeni uPresident wamaBhinqa uNgisi Umlando Mfumkamchunu njengoba ehambele izwe laphesheya eyo-athenda amacala abucayi ngokusho kwakhe. Yize-ke kwamacala angakaziwa kahle ukuthi ngaba amacala ani amayelana nani. Kodwa-ke njengamanje sikulethela udaba lokuthi kunomuntu osehekhe umacingwane ngenhloso ukuthi lowo muntu ayecebise yena njengoba esebonakele ehamba ecela imali ngegama likamacingwane, esebenzisa lona ucingo lukamacingwane. Umculo wokuqala osebonakele engena ecishe engena kulesi sihibe umuntu encane uMfoka Zondi. Njengoba le nsizwa ifike yangena lapha ku-WhatsApp ngenamba kaNgisi Umlando Mfumkamchunu abhalela umuntu encane uMfoka Zondi yathi, "Tencane ibingelela." Waphendula umuntu encane uMfoka Zondi wathi, "Mongameli." Yathi le nsizwa ngicela ungenzela i-cardless kwinamba yami, ufake u-5,000 ngizoyibuyisa later today ngo-7. Wazama ukufona uMfoka Zondi, waphinde washaya uMfoka Zondi kule nsizwa, nabala le nsizwa angayibamba ifoni, yaphendula nge-text message yabhala kuno WhatsApp yathi, "Mfethu ngikwi-meeting." Wabuza umuntu encane uMfoka Zondi vala wathi, "Seyalunga yini inkinga yokungasendeleki imali eyayinayo?" Waphendula lo mphundlaphundla wathi, "Yebo, seyalunga." Wasithi umuntu omncane uMfoka Zondi ngapha, "Okusho ukuthi usungigweleta u-20,000 ke Mongameli, uma ngibala nale oyithathe last week. Ngicela wenze iqiniso ke ntambama." Iphendule nayo le nsizwa zama ukuyicebisa ngegama likaNgisi Mfumkamchunu yathi, "Kulungile into encane mfowethu." Wasebuza-ke into encane wathi, "Uyihekheleni inamba kaNgizwe ngoba akunamali angikweleta yona uNgizwe?" Yasibuza le nsizwa yathi, "Ngempela angazi ukuthi ibisithuswa yini uma ngabe umacingwane." Omunye kumculi ucishe wagena kunoGimbe naye uQuality uMfoka Biyela. KuQuality uMfoka Biyela nakhona kube into enjalo, ngathiwa nje kunjani Quality. Aphendule uQuality uMfoka Biyela wathi, "Bhuti omdala." Yasithi le nsizwa, "Yebo Biyela, ngicela ungiboleka i-5,000 rand ngizoyibuyisa kusasa ekuseni, ngishawa ama-limit kwi-account." Angazi ukuthi ayi-update-eke nathi limit laphana kwi-account uma ngabe umuntu eshawa ama-limit. Hayi, ngenhlanhla-ke uQuality uMfoka Biyela omunye umfana ohlakaniphile nayo osheshe wayipopola le ngozi, wayeseyibuzela nje ukuthi u-5,000 leyo uyihekheleni inamba kabhuti. Baningi-ke abaculi abasazongena kulelo Gimbe, kanti uNgisi Umlando Mfumkamchunu usephendulile kona konke lokho kwenzekala ukuthi ngabe kwenzeke kanjani lokhu, ngabe inamba yakhe idle kanjani. Kwesizwe umacingwane eyikhulumela. Ngenza ukuthi ngivele nganeshwa lapha, uvele waqala wathi ngingiza uWhatsApp wami uthi ufuna ama-verification code. Ngiqale i-roaming yami yangasebenza, international roaming ebengiyenzile airport, nganganaka ngoba lezi ze-technology angizazi kangako. Kodwa ukuthe kusuka lapho ngabona namhlanje nje uWhatsApp wami ungingiza wasuka lapho ngathi ngiyapressa vele wavaleka. Hayi, ithi ngiyalandela ama-verification code anginika ama-options ukuthi angisende kuyinamba yami le. Inamba yami ayivezi ma-message ngisho mhlawumbe agcwele ngisho kanjani lutho. Ngizokuthiwa manje lowo muntu oni hambe ekhuthuza abantu efuna abantu imali, angimazi mina lowo muntu. Ubuka yonke into engiyibukayo uhlona ifoni yami. Ngiyacela nje bakuthi ukuthi ngisiza bakwazi ukungisiza nazi ukuthi njengamanje akusimina lo online enambeni yami 063 akusimina nhlobo lo online. Angazi uzoyithini lento. Ningisiza bafethu ningxomanele lapha eSouth Africa nanomkhonazo bangamuzo efunda ama-WhatsApp nama-SMS. Abantu kushuthi ngenzeka ukuthi la akwazi ukuthola lo muntu kuphi ubugebengu obusezingeni phezulu kanjena shembe. Umuntu avela behimi ngingekho mina uganga udu shembe. I'm here in America, mase ngibuyile ngizosho angikabuyi namba yami isasebenzi, WhatsApp yami usasebenzi, sengizozizamela namba yakhona la.